bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Kulukudukalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili kuyazo mina ngimfeza kuntuthu ngakho malo bathi ilaspa nama-comment mhlawumbe mawuthi usemusha la kanza cela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke bafethu ngicela masikandi uZanefa ngithi usevele wasifaka zonke enyameni kwinsizwa lapha nomthandeni kumfaka amanqele kuze ngemuva nje kokuthi umthandeni abe nohambo olubheke lapha nendaweni yase-United Kingdom ukuse-UK lapha kudalwe indaba zokuthi ekade eqashe khona lapha nokuyojabulisa abantu UK laphana uzokhumbula ukuthi uhambe ngesikhathi nje kusahlele kumdlalo omkhulukazi lapha impucuze koMaskandi Festival uZanefa uyowaza nombhalo obufundeka kanjani othi buya manje sidinga betha idlulile impucuzeko lapha abantu abaningi baye bathatha lo mbhalo impela bathi uZanefa mfoka ngithi ukubhekise kuye laphana umthandeni umfoka amanqele ke nesingazi ukuthi kungabe kuyiqiniso lingakanani lokho ngoba akalidalulanga igama lakhe lapha umthandeni abantu abaningi baye bathatha le nkulumo basho ukuthi uyibhekise kuye laphana umthandeni umfoka amanqele mhlawumbe ekuthini kwakho ukubona ngalolu daba kuthini kwakho ukuphawula hlanga lapha no-comment section sidinga idehele ndaba ngaza ukuthi izona ndaba ezihamba phambili namhlanje kwezisenkezweni ungakhohlwa subscribe nokulike nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke siphinde futhi sihlangane kwivideo zami isikhathi esilandelayo iphathe kahle ngithanda kakhulu.